amaqembu esinawo njengamanje mathathu bona lokutho Action SA amanyala futhi musali nje lokunixaka noma kuthiwa wenze noma kuthiwa lethu uJojo Theko wezini iMK le egcwele inkantolo esungule ubaba umongameli uJacob Zuma. Neza kwethu kuphina kubula kufinya khona nombuso njengamanje ukubingelelayo yena Mathindo acebisa intombi zimqomela amehla kabanye baqomela imali ethi bani intatheli yakho ehamba phambili ekulethela zishisa senza show and ukuthi subscribe uyashare uphinde uyacomment ungakhohlwa ukulike mntana sekhaya ungiyeza ke ubekade live lapha ke enkundleni enkulu eyaziwa ngoFacebook waphinda futhi waphendula imibuzo eminingi ebisalela abantu ukuthi why engaphawuli mayelana nezamaqembu ezepolitiki la kuzowavela khona ukuthi usengomunye wabantu abathengiwe ngezomchunu kodwa ke namhlanje usinikeza impendulo futhi impendulo eyigculisena noma ngabe ubani uphendule ngendlela abantu bengayilindele uphendule ngendlela enobuchule phakathi wasechaza futhi ngomcimbi awenzele lapha ke imbizo yamabhinca wasethi ke uyophinda futhi enyukele nasegoli kanzi kamazinyo kanye makayipheli kuphela amazinyo endoda sorry ngane wethu enza show ukuthi wena njengamanje uhlala nami mina ngihlala nawe nayi video thawazeni angikwazi futhi ukungancomi ukuthi izwe lethu laseNingizimu Afrika njengamanje libhekene nokhetho kodwa indlela eniyiphethe ngayo nangendlela amaqembu ezwe akhankasa ngayo kuyakhombisa ukuthi ikhona indlela yokubambisana nokubekezelelana. Umlando womlando bafowethu ababengakubona ngoba umkhulu thina sikubonile esingabonga nathi lezokubona ingane zethu. Ubaba uNcamalala usongole iqembu leMK elisungula nje kunomlando omuhle la kwaZulu ilona kuphela umuntu omdala esingambiza ngeqhiqu esiselenalo la kwaZulu after umntwana wakaphinda ngene besiyiqhatsha maphaloba sithi sinomntwana wakaphinda ngene sinomshulusi lapha kwaZulu sibonga sinconcoza sithi waziwa kuhle saphinde futhi umlando umntwana waphinda ngene ayikho into esinga alikho isokona nasici kukhona izinto ezinhle eziningi azenzile khona futhi namaphutha wezile kodwa singakhohlwa ukuthi wasibumbela isifundo sethu saba yilento esiyiyona ngeke sikhohlwe lento ngoba uyena uhulumeni oqala after intando yeningi from 1994 umntana ophinda ngene akuzange uzokwenzeka lula lokho futhi nabahola abaningi abaqhamuka eqembini lomntwana ophinda ngene okuyi-ANC before asungule inkatha balapha kwaZulu ungole babulanga libalele Dube ophikisa kaSeme owama phezulu kwamangisi eCambridge University is the first black African president owayegcotshwa ethwala imiyezane owasho leli gama elashotha bombheke eParliament kwakungoqala ngqa phezulu kwamangisi phelele wonke ecolonize umhlaba uqeda uDr Seme wathi I am an African. It was not fashionable to say that word even when you are black to say that you are an African, but Dr. Seme have been bold enough to say I am an African. We can never forget that. We can never forget Ubaba uMandela owenza a symbolic historical moments ukuthi 1994 afike azoma phezulu ekhanda lethuna lika baba uJohn Langalabalele Dube umafukuzela owathi mayimile lapho evutho koqala qa wayese salute ethi angithi phela kwakuyisosha lomkhonto isosha lomkhonto wesizwe wayese salute uthe mayisalutha wayesekhuluma amagama amakhulu avusela uhlevani umuntu ozaziyo ukuthi ubani what dear Mr. President, I am here standing here before you
to tell you that today South Africa is free. Amagama lawo kaMandela, the first democratic president owabusa 5 years, wakudluka. Ongazange idazi inkani, ongazange zarekholwe, ongazange aze agwijize, wayihlalela, wasihamba osikhankasela kuWorld Cup, benotutu, lo baba lo nezwe encane lo yana umdayiso omunye lo. Wayenezwe encane ututu bahamba bayosikhankasela ephesheya, bahleka, baphinde babuya. Bakhankasela isibili Mandela wayekhutshwa ngenqola. Lesidudla lesibona baba lo ungange kuyanga letafula lo bawuthi uncane ebhali Frank yabo. Bokhankasela sayithole World Cup. Yabona. Asizwe thina kuthiwa wakhona isiphatha shop asivulayo Mandela. Hawu! Uthi uthele namhlanje mapholo usuvula isiphatha shop. Uyathi nawe lehluthe waplo. Now usevula sakhe isiphatha shop. Where we will unite as black people. Yikuphi la sohlangana khona eAmerica umntwana eAmerica American yebo ngizele yes ngachama internationally mina ngichama local la ngazala umntwana phesheya kwezwana amagama akho umahluleli inhlangano yesizwe mchunu yebo iyala kumanje yabashaya izikweliqala bo isibhakela ngithi mina ngimbayela lo kuma isibhakela ithi wrong with divine macha mayiqala ukukhuluma nje ngisizwa lezi sasikhuluma baqhuma kalathi laba igwinya lehle kahle lami phezele vele ngigiye ngiyawushonelela akwasale khuluma yena ngibona ngalinye la kunamaqembu ezepolitiki awu2 kuphela Republicans and Democrats. La South Africa kunamaqembu angaphezulu 400 amagijimi inkantolo ala kunjanini abelungu bahlekisa ngathi siziphuphuza belungu kodwa okubalekileke ilokho bengikusho ukuthi umlando kababa umntwana okwaphinda ngene asola sawulibala wenza imisebenzi emihle imfundo ama-cultural groupings ayiseyikoleni wahamba waze waphinde futhi into ayenze ekugcineni kunayo yonke uthe noma ebukhosini bethu uvela amabatha akhona akangathatha ingcindezi wasebenzisa ubudala neqiniso lomlando yokuthi uma engase kube khona uguquko alwenzayo endlelo kaZulu umlando waKwaZulu uyoba nesishwaba wama kwaze kwafika lapho kusithela khona ilanga lakwaphinda ngene Emile umntwana kwaphinda ngene wathi nguye noma ningambeka amabala la nguye onguye noma ningambeka amabala nthini manga ngithi akusuye umlando waKwaZulu ngaba yisishwaba siyokuhlonipha size siyongena egodini umntwana kwaphinda ngene umuntu omdala akwenze njalo umlando wakithi lo waKwaZulu mapholo wenze njalo umuntu omdala mangayobuka nje inhliziyo yomntwana ophinda ngene elibeni lakhe ehlizini lakhe ubuka ukuthi ikhalazo zingakanani ezilenga la ilenga kuyela njengama packs angazange zazi aduke ngazizo ukuthi zingakanani ungamangala siyabonga ke lokho umntwana ophinda ngene siphinde futhi sibonge ukuthi emlandweni waKwaZulu akakaze from King Shaka ngaseza ngakhona mase ngibeka ukuthi King Shaka bese bawucetshwa kwaMpande umlando wakhe njengowanqoma ngesisandwana namanye amakhosi ke ayenzile imlando kodwa umuntu ongumZulu phakaqa obese sikhundleni esibatshazwayo njengesikashaka owalamushaka kube uJacob Gedlehlekisa Zuma yingakho abantu abaningi bathi mabela kwaZulu beyinkatha bathi hayi cha sozivikele isifundazwe sivotela inkatha kodwa national sovota sithi hayi ake sinike yakithi ithuba ukhongolose iyophatha
umlando waziwayo is an open secret. We can't deny that. And okwesibili futhi yafike yakithi lapha yaba accessible. Ngikhumbula umlando engawutshela ubaba osezomchulu ethi kimi, hey, yazi lenkunzi yake lapha yayike kune holiday lu2 weeks eninikeza upresident kanye ngonyaka. Uthi yona engalithatha le holiday lelo yayivele enkandi yohlaba inkomo. Uyifice ngo2 data email yamakhiwa ngakanani abantu bazilethe ikhalazo. Lokho buholo obu accessible. Kodwa kalikho kwesibona nasici. Kodwa siyabonga ngamalalo akwenzela izwe laseNingizimu Afrika. Bese ngiphinde futhi ke ngithi ke nganza kwethu last khona ke njengamanje ukuthi kukhona amaqembu amaningi kangaka lethu ngisho ngamabomu nje. Yabona ngiswela idumo, yabona bakhona idumo abangeyifutha zonke lezi zinto lezi. Yabona ukuthi action SA yamanyala futhi musali nje lokunixaka noma kuthiwa wenze noma kuthiwa lethu uJojo take away zinja futhi ilo kuthiwa othi for sack le nja ngiyibona lapha eKhalisifontein le mlungu loyana egcwalisa ngwaba amaphara lapha uNkulunkulu amaphara ngibone edla ama-food parcel phansi kwama-bridge lapha. Mina lo muntu akala noshibhasa lo muntu. Kodwa kuthiwa kade yokhankasa lapha ekhankasela i-DA kuthiwa inconyiwe i-DA. Ukusetshenziswa nibe i-display emphakathini is totally wrong. We are talking about the reality here. Lento yenziwe i-DA laphana iqoqa abantu abamnyama yini ningaqoqa abelungu bakhona sibabona abelungu bakhona phela kulo province. Akubona ngisho yedwa umlungu lapha umlungu bayedwa futhi nawe yazi isigitazo lapha nina besile ungena ngayibonga wathi amhlanze ngisazingelo yafana lo bimbonga lo yafana imthimisela ngamathi la kuyini ngani phuma khona ngaho lutho wasuba ngingi hayi lutho ukopho liphetho ukopho manje emphathe abantu iphathiso ngeke ngalazi funa ulazi nalento yenziwa inkatha lapha eNFP ikhankasa lapha noma igcuca uNkulunkulu abacabanga bafethu uNkulunkulu wabishembe. Yabona nje imbuzi ekhulayo yabona not imbuzi yabona imvu mayike yagulaza qoqotha ukubona yabona ubustrong boyabimvu yabona iNFP ifana nemvu esiqotha ukubona mara yabona bakuphuka usiphuka lo yavolo lo usiphuka kutheka uzondiza ibhanoyi lapha. Whoever authorized that in an IFP was nonsensical. Iyayilunga le yanto ukuthi iyakhankasa iIFP NFP la uNkulunkulu wami naye izamela igcuca kunjalo benenkinga benjalo bengazazi noma bayaphila noma bayaphefumula engazazi. Yabona lento kuthiwa akazazi umuntu uganile noma akakhanile noma umyeni wakunja kodwa umyeni wakhe kodwa uyihana nomunye umuntu yena baxabana ingane zihlala kubo umyeni wakhe yena uhlala emqashweni akahlali nje ukuba kabuyelele ekhaya inephinde kanjalo nje. Kodwa ke wrong lento ukuthi inkatha ihambe iyobhabhazisa ibhanoyi leli engabani lapho eyabona amabhinqa amadoda eyabona amabhinqa lokopho lwebhanoyi asabasala udadazi kanjani selokulindize one way selokulindize one way ibhanoyi lapha enkatheni irong nje kuleyo. That was totally wrong. Yebo, totally wrong. Ngeke sikuhlonizeke lokho. Funeka nibuze ukuthi ubani wenza lokho ngoba you must never be too desperate. Because you've got a very good and umuntu one track record enhle ubaba uNtuli umkhaya wamphemba. Umpemba nje uwaphatha kahle kanjani manje ukhincetshwa uphethe kahle. Nine lokho nje premier candidate eright. Asikidingo sokutatazela nize neqe isidingo salokho asikho. Abantu bami nabantu bakababa bazozwa ngami Saturday ukuthi sibhekephi. Kurong nje ukuthi nami ntaza nize nenza izinto extra kurong lokho.
kufana nabo nje laba omntolo behambe lokugunda kahle lapha mayinwaye kahle mayinwaye kahle ilomshini okundikanya umnwaya kahle la bese buya esangane ethatha ifoni ezoxeka uZuma yabona ezoxeka uZuma isidingo salento asikho uZuma ngokosiko lakethu kwaZulu ubaba wethu sonke yabona amaphutha awenzayo amaphutha akufanele nidile nawo ngokwezikatolo nobalenze iphinde nidile nawo ngokwenhlangano nangomthetho sisekelo finish yabona ngoba mawuba na community disrespect nje that is an automatic campaign against you ifana nse yabona into eniyenza kuZuma iyafana nse nalento eniyenza lapha esilweni wena ungabi lethula sizwe unduna kulo kwaZulu ngokuthi afake ipolitiki lapha futhi usemusha futhi ekusensitive njengamanje wrong ukuthi agaxe ipolitiki afuna ugaxa ipolitiki engaqale eqalele engwavuma phinde uzoyimixa nalapha why wrong nalapha kodwa kwakufanele uDuma umyeke alinde agawula alinde bese ebenga lapha nalapha njengamanje enganza kwethu senikoqa kubalekile ukuthi ngicacise ukuthi amaqembu esinawo njengamanje mathathu ANC okuyona yasikhulula eNingizimu Afrika yasivula nomlomo nje basikwazi ukukhuluma nje phinde kuzoba iIFP eyasungulwa uMangosuthu Gatsha Buthelezi umntwana kwaphinda ngene lawa zimnatali bese kuzoba iMK le egcwele inkantolo esungule ubaba umongameli uJacob Zuma abanye khohlwana imiyane futhani wedumo yonke lento ngicela ukuthi i-debate yethu ibe around these through 3 political groupings mina njengopresident wamabhenci on Saturday la eThekwini ngizokhipha i-direction bese kuthi le goal ngikhipha i-direction ngomhla ka-19 kodwa asizuchema asizukwenza izinto ngengathi asazi sizinjani sokhuluma iqiniso njengoba linjalo futhi laba abangithukayo laba khona le minyaka khona izimfengo lezi zaqoshwa ematekisini uzimpempe lokwabe ukhonkotha la kodwa angikwazi ukuthi thina phela lokumsathu isithathu angikwazi ukuthi bese baya idede lemfino lapho bayidle kahle imfino enye idede lemnyama kanje yale ngapha umuntu bangisakanyela nje abanamlomo enibona bekhuluma into abafuna ukuyikhuluma abayikhuluma into abafuna ukuyikhuluma bangamfunzi mina ngoba mina mangakhuluma mina ngeke uzibe mnandi kumuntu uma bephufuna bona lezi inhloso zabo abayifunayo abethu ukujula kakhulu sawubona Duduzana ngiyabonga